Sanibona. Kade ngicela ukukhuluma, ngangicela ukuthi sengathi singahlangana. So mama sizama ukuthi sikhulume ney'ngane nokuthi siy'size iy'ngane ngendlela esingay'siza ngayo. Kodwa nje okungifikelile ngihlezi ukuthi ayi ngiyafisa ngingathi nje ukuthi ngisho nami ngendlela engibuka ngayo ukuthi inkinga ibuye ibe kephi kuthina. Ukuthi nami nje ngizisho mina nje okokuqala nami ngomunye wabantu ade benakho lokho. Ngikhule angisho ukuthi uma ubengangiyali, kodwa sikhule abazali besaba ukuthi bakhulume nathi iy'nto ey'ningi. Ezinye izinto sibuye silingaze ukuthi siyasaba ukuthi sikhulume, yabo. Siyasaba ukuthi sikhulume ngoba siy'bona izinto engathi ingane uma uyizala uhlezi uyibona iy'ngane. Ngisho yabe kuthiwa isikhule kangakanani, ngisho ingaze ibe na-18, lo 18 oyinikeza i-right yokuthi mhlawumpe isikhulile isiyakwazi ukuthi yenze ezinye izinto njengokuthi mhlawumpe ibe ne-license nani nani. Kuthina sihlezi sibona kuyingane, uhlezi unakho ukuthi hayi angikwazi ukuthi ngingakhuluma le nto nengane, ayikho right, ayisiyo, yabo. Kanti leyo nto leyo iyona nto esilimazayo ngoba vele kusizani ngoba thina siyasaba, but ingane uma iphumela ngaphandle lezo zinto iyazizwa, yabo, iyazazi. Ingakaphumeli nje ngaphandle, ihleli endlini nawe iphethe ifoni, isiyazi okuningi wena ungawazi. Ngobani? Ithola ulwazi ngaphandle. Kanti leyo nto angabe ithe iyithola wena ubusuvele uqalile ukhuluma nawe. Ngiya-understand-a ngoba vele thina sikhule vele abazali bethu vele bengakhulumi, hhayi ngoba bebengathandi, bebekubona njengehlazo ukukhuluma izinto ezi-strong. But manje-ke thina lezi ngane zethu esesinazo sezinolwazi oluningi ngenxa yalamafoni nalama-inthanethi akhona. Sekuyasiphoqa ukuthi sifunde ukuthi sikhulume into ngisho angabe kuthiwa, yazi ukuthi nami ngiye ngithi ngiyazama ukuthi ngikhulume nalo wami, nginganokuthi ngizoqala ngaphi. Ngoba manje amagama aqinile, uwabona wena like eqinile, ubone ukuthi hayibo usayingane, yabo. Uyacabanga ukuthi kambe ngizoyibeka kanjani le nto ukuze izwakale, yabo. Kodwa ayikho enye indlela ukuthi uyibeke ngoba vele uyayazi. Siyathanda asithandi kodwa kusalayo useyayazi yona le nto leyo omfihlela yona, yabo. So kwenza ukuthi leyo nto kube khona igebhu phakathi kwakho nengane yakho. Ingane yakho igcine isithemba abantu bangaphandle, even ishabe kuthiwa ingathemba umngane, yabo. Akukho right, kufanele ikuthembe wena, ikwazi ukuthi ingakutshela yonke into ngoba like uma ngabe ikwazi ukuthi ikuthembe, kulula ukuthi uyibonise ukuthi hhayi ungayenzi lo. Nokuthi singasabi ukuthi sisho ukuthi sonile, singafuni ukuthi sibe perfect ey'nganeni ukuthi hhayi, yabo. Mina ngathola ngimdala lokhu uyifihlela ingane uqamba amanga like noma wazi ukuthi leyo nto ayizange izibe kanjalo, ingane wayithola early. Itshele ingane ilazi iqiniso. Angisho ukuthi vele kuzosiza leyo nto leyo, but kodwa ngicabanga ukuthi mina kuyasiza ukuthi ingane yazi ukuthi nawe wenzile amaphutha. Mase iyabuka ukuthi yona ngiyathanda nokuthi ngibe njengomama, yabo. Ngoba manje uma usolile impilo yakhe ayizange isaqhubeka, yabo. Izobe isiy'bukela yona isibuko ngoba ibona ngawe. Kwamanye uma ngabe uzoyifihlela uzoba umuntu wena like ongathi ubu-perfect, uyithola ingane usumdala nani nani ngisho kwamanga lawo. Kuyayilimaza. Yitshele nje iqiniso ungayifihleli. Ngiyafisa ngathi singangayifihlela ingane singayitshela. Angisho ukuthi sonke siyayifihlela, bakhona vele abanye abakwazi ukuthi bakhulume nazo ingane bangasabi, kodwa iningi lethu siyasaba. Njengami nje, nami angikufihli lokho. Nami ziningi izinto ade ngisaba, kodwa manje sengifunde ukuthi ngikhulume ngoba ngiyabona ukuthi ulwazi yena asenalo selungaphezu kolwami. So ngiyabona ukuthi ngizosalela ngaphandle, ahambe nabahambayo ngenxa yokuthi uzobona ukuthi hayi abantu akwazi ukukhuluma nabo, abantu abafica esikoleni, uma ngingikwazi ukukhuluma naye ngoba akakhulumi naye nami izinto ey'-right, akakwazi ukuthi akhulume, uyasaba, uyangifihlela nje, uhlezi like efihle. Isikhathi sokuthi ingane siyitshele amaqiniso, singayifihleli. Uyitshele nje. Uma ngabe kwenzeka nawe waba njengami, mina nje angeke ngize angikufihli, yabo, ngoba nami ingane ngayithola ngina-17. Mtshele ukuthi ufuna ukufana nami,
mawubuka wena ngesibonelo esi-right sokuthi ungaba njengami, yabo, ukuthi umuntu umtshele nje iqiniso, ngoba usumkhombisa into i-TV phambi kwakhe, awukhulumi ngento oxoxa ukuthi ubani wenza ukuthi, mtshele ngawe, abone isibonelo ngawe ukuthi uma usheshe wathola ingane, impilo yakhe iba kanje ibe kanje, ngoba uyabona usemdala, yabo, ungamfihleli, ungasabi nje ukuthi ukhulume naye, yabo. Ngiyafisa ngathi uNkulunkulu asinikeze leso sibindi sokuthi sikwazi ukukhuluma nazo iy'ngane ngoba ziyadinga. Siyathanda, asithandi, kodwa ziyadinga ngoba ey'ningi sey'linyazwe ukuthi besisaba. Angikusoli lokho ngoba nami njengoba ngisho ukuthi nami bengisaba ukuthi ngikhulume nengane, but kodwa manje iy'ngane into ey'ningi seziyazazi, yabo. Sekushoda ngakuthina sabazali ukuthi sivuleleke ukuthi ngisho nenkinga akwazi ukuthi eze kuwena, ngoba uma ekusaba ziningi izinto eziqhubeka zonakala. Ezinye iy'ngane zigcina sey'khipha ngisho izisu, ngobani? Isaba abazali, okuyinto engekho right leyo nto leyo, ngobani? Umuntu akazi ukuthi uzongena ngaphi kumzali wakhe, kanti uma ngabe sikwazi ukuthi sikhulume ngeke kufike nokuthi akhulelwe, ngoba phela manje ayisekho into efihlwayo, ngoba nami ngilisho nje leli gama lizwakala li-strong. Siyasaba ngisho ukulimenshina kuzona iy'ngane ngoba uveza libone ukuthi hayibo, ingane yami isancane, iyohlezi vele incane, ngisho sikhule kangakanani isinomuzi wayo, kweni iyohlezi ingane. Kukhona izinto obona ukuthi hayi ngeke azikho right ukuthi ngikhulume, but-ke ngenxa yesimo siyawubona nathi umhlaba esihleli kuwona usushintsha izinto zama ngenye indlela. Sekuyasiphoqa ukuthi sikhulume ney'ngane izinto esingazi sicabanga ukuthi singakhuluma nazo ngazo. So ngiyafisa nje angathi singakwazi ukuthi sikhulume nazo iy'ngane, siy'vulele ukuthi ikwazi ukuthi uma inenkinga ikwazi ukuthi ize kuwena, ingayi kubangani, ngoba abangani bazoyibhayizisa, bazoyishonisa ehlathini kakhulu. Kanti uma iza kuwena njengomzali uzokwazi ukuthi uyibonise, ngoba siyadinga ukuthi labantu bakhule, sebeyilona themba esinalo, yabo. Since thina singakwazanga ukuthi sifinyelele la esasifisa ukufinyelela khona, sekuyibona abantu esesifisa ukuthi bona-ke babe yilezi zinto lezi nathi esasifisa, noma phela ngingasho ukuthi asibakhethele ukuthi ababe yizini, kodwa nje ukuthi aphumelele nawe ubone nje ingane yakho iphumelela, kuthiwa isebenza kahle, isihamba ngemonto, isihlala endaweni ethile, kwawena isikuthengela umuzi usuhlala somewhere, iyona nto esifisayo leyo. So sengathi besingayilungisa leyo nto kusa-early, ngoba kwezinye kusangalungiseka, futhi akekho umuntu osuke impilo yakhe isiphelile ngendlela yokuthi ngeke kusalungiseka. Kuhlezi ukhona indlela yokuthi into ilungiseke. Ngisho ungabuka nabantu abaseceleni bangabuka bathi hayi ayisekho isinto esengalungiseka, kuhlezi kukhona, yabo. Unga-give up ngengane yakho ngoba uthi mhlawumbe yona isinengane nani nani. Uma usamqhubekisile nje esikoleni ungamlahleli ngaphandle, ngoba phela uma usumnikelele ekutheni aqhubeke uthi akaphinde abe nezinye, muyise esikoleni afunde, yabo, afunde ngamaphutha akhe. So ngiyabonga, ngiyafisa ukuthi siqhubeke le